wasikhulithuka uhloko isiphuthuma phensela chophondi nani ngiyazi bafethile ntwana kama-11 kuloma number 7 yani yazi That's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. sokhipha kaningi kuze kukhala abaningi yasho mpo wami oyi mnandi I'm none. hello grand soyazi ukuthi uzeleni la Yeah. cela ukhuphula ivoice Young women are not nice. You see, women are like ayithusi asimple the weapon formed against us. utshela nokuthi ufunda grade bar anet yezwa ndoda Yeah, I know. awumtsheli igama awumtsheli nokuthi ufunda grade bar Yes. mina ngizonibuza ama-question yana ayi-2 3 bese ngayisikhathi uringeni ane okay ntwana manje wena wathi uthali Chapter umuntu omfishane, umuntu ongathi nomzimba othiwe, umuntu obukekayo, hayi omuhle obukekayo. Yabo umuntu ongajoleka na umuntu ongaspeed. Thanda umuntu kanjalo yabo. ovelexile Yeah. Nenduna abe nayo. something to grab Yeah. wena wathi uthali Type yam. Hey banna, Yeah, uclean. hey banna. okay ntantu unkaye like ama-red flag yabo ayi-5 entombazaneni Cala ngayo smooth. okay ungipha ama-red flag ayi-5 emfaneni noma engakhi kahle kahle uzwakhona Angifuni ukufana nje. udla ichepisi phela Yeah. wena Abezi. Kele kahle kahle uphaphaya hayi. Red flag le yabo. Kele ongagezi. Yeah. Nokele uyabona obvious ungacuphi. Red flag yabo. ngiyabuzwa okay-ke kunkaye like ama-green flag into ozithandayo ngostoko Agezi. First thing agezi. Yeah, anuka ikholoni. maye makanuka ikoloni nuka ini Stay soft. unkaye nawo ama-green flag into ozithandayo ngumfana yabo like umfana kumele abe njani Umfana kumele abe clean. Asiphathe kahle. akujolele Hayi. akujolele funa amanzi ikhula ivati alikho ivati ntwana okay ntwana maye-ke like mawucabanga yini like into othi ngibuze mawucabanga yini into angayenza ukuze akuthole Hayi qala ngaye ngeke. maka yena kumele athole wena musi wena ngeke uthole yena Mana asiphathe kahle man. ya Yeah. abe clean Yeah. Angakhulumi. uyezwa ntanga kuthi like yena ntanga ufuna umuntu oklini ozoziphatha kahle ongeke amjolele uzokuyenza lokho wena Yeah, ngizokuyenza. uzokuyenza ngafiki ntwana thika isikhathi-ke nguringe nayo uyazi bese sisebenza kanjani Yeah. Do something, dog. Ah, boy, like this. Just few minutes, 30 seconds. Ungakatoka left. Hello. Right. Ngiyaphila nami. Ngiyajabula ukwazi. Makamfethu cela ukwazi ngawo ukuthi umuntu onjani yabo uthandani yabo. Umuntu right. Ah, obvious umuntu right like umuntu kanjani uthandani yabo. Angithandi. Ukhuphula ivoice kancane ukuze ukuthi Angithandi ukula, angithandi ne-pipe. Yeah, into engisalayo. uthande nepipe. Wena ufuna ukwazini ngami? Kanjani into oyithandayo? Mina mfethu into engiyithandayo mina mfethu ngithanda abafazi. Ngithanda isitoko kahle kahle yabo.
and futhi into engayithanda ukuthi manje yabo mangijola nawe libele manje ungibalisele yabo ukuthi ngingayenzini nani yabo into engayithanda yabo sinifele i-body count yakho ithini awunayo mina yami awufuna ukuyazi ngikutshela maka siyeke yani yabo since ungenayo i-body count yakho ucela ukuba yiyo-ke mina uthini 1 yemfethu like awuyithandi vele ukwenza i-sex awuthandi uyasonda hayi akunankinga maka hayi akunaflop mfethu maka ngeke mfethu maka mina ash maka siyeke maye esilike wena umuntu othanda ukwenza yabo mawufike endlini uthanda ukwenza ya thanda ukufunda upheka uyapheka sometimes uyalishaya ibhola yeah akunankinga ngeke ngisho okuningi nebaby esticks indoda Beta, saya continue dengan apa ini? Siapa? Wow, wanaweka amanzi mfana akhuleka mfana bazokhuza ukubuzwa my like yini uyifilayo zinto ukhuluma nayo ayikho yeah yini my ndoda ayikho Phela ngumuza phela mina ngimbuza ukuthi yini ayifilayo ngawathi ayini nganama yini Hayi lona nkarili ukukoponyana lona nkarili awu babani sifece ukubambisana ucela ukubambisana woza ndoda isandla lesi sinjani hayi mfethu hayi isandla kahle kahle makanayi eish asengathi manje uqala amatamati maka ayisi-right si-right and asibona ngathi sifishane lesandla type yakho hayi ngifuna ukugolosha ngesandla sendlovu hayi makaqala shaya impama nami yizwe kunyaka kushayile ya afile ma wena like ufilani ke sithi umbambisana yeah isandla sakhe si-right akakhaphi insango ma intangala yikho yena ngiyayibhema insango mina ne We don't care, my man. I'm sorry. That you love her. What the up there? ke ma intanga since ke uringa nayo ne ukhethi ngibuze lokuqala what happened to your last relationship eish bethu kube nalawo yabo ma-consequences yabo yeah kahle kahle yabo yimi engibhedile yabo yeah ya maka since ngibhedile ngizolungisa ku-sweetheart zolungisa afile wena what happened to your last relationship bangihethile akhethi uthi yena angeke akhethi hayi ke ngokubuza yini like into angazenza ukuze akuthole ukuthi like asiphathe ayikhuluma kakhulu uzubheba amanye ama-question ubaby oh ubaby abona-ke mamasi sikhulume kahle mosibhebi yini ma sekufika usticks usuyatshintsha manje hayi bo relaxa mamasi relax ma umvumisa ngenkani hayi mvumisi ngenkani ngiyamtshela ukuthi arelax abaphona yeah ya madoda ungalinge nithi ubhebi ubaby wami
God have mercy upon Feli us. ntwana like my ngocabanga ngingatholi isikhathi esingakanani naye. Hayi singatholi isikhathi eside. Yeah. Ya ngathola naye isikhathi eside ntwana. Afeli. Mona mawucabanga makungathiwa like senajola ne ungajola naye isikhathi esingakanani. Iviki. Hayi ngitshwayela ngicabanga ukuthi ama-type eviki mina ngitshwayela. Yakujwayela. Angeke ngithole naye. Why? Amaka ngoba uwe ngizobekezela lelo viki. Afeli ntwana yabo sekuzoba isikhathi ukuthi ngikhumula amamazi. Oh. Since ukhuluma naye Comrade out of 10 ungakamboni. 4. Why? God have mercy upon us. Wakamboni. Hambi namamazi. Enye 6 hambi namamazi. Comrade ntwana. Hayi khuluma kuzwakala. 6. Why? Hayi mfethu because angingamboni. Oh. Afeli ntwana. Kulubhekeleke ntwana. Or khona amagama ufuna ukwasho before nivula amamazi. Beba umuntu ukungihlaza phambi kwabantu bokuhamba ma. Bafanas. Bafanas. Bekalana bafanas. No, insizwe. Mina yakho ngiyazi. Khona la uyazela khona. Makasi Niyazana. awumazi. Afeli. Wena khona amagama ufuna ukwasho before ukukhuluma amamazi. Awekho. Kulubhekeleke. Nawe ntwana. Wo ndoda. Ey wena ntwana. Uyabika. Yeah. Khumula ntwana. Khumula. Ungampeki manje. Na ungakhumula. Kokubuzwa ethanda into ebonayo. Why? Okay, so uyambona manje. Konke aya ama-red flag ngayo. Qala nyamazi. Red flag. Enda kangichaza. Okay. Tanga uthi uyakwazi and awumchazi. Ya khuphule nevoice. Hayi mina imcabanga ngokumbona. Afeli. Wena ke kunka i-red flag ngayo. So uyambona manje. Uthanda abafana. Abafana. Uyabathanda abafana vele. Hayi ibabathanda. Uthi hawu uyabathanda yena. Oh, hayi mina ngazi kuyo uthanda abafana. Since umbona ke Comrade. Aqala ngayo. Hayi ngila. Okay. Uthi ngiqale ngawo. Ikhuluma 2. Why? Si type yakho. Uthi 2 bwana. Khuluma. Hayi ngizomgaya ka 6. Afeli ntwana. My like since umbona yini into angazenza maybe like uthi azama ukukuthola. Next. Ayikho. Ayikho. Si type yakho ethola. Uyamuzwa ntwana. Angimncengi. Awumnceki. Bakhona abanye abafazi ngifuna ama-matric. Yena angeke alunga si-type yakhe. Afeli. What's your love language? It's obvious. Ungathi obvious, yeah? Obvious. Yeah? Oh, wathi uyahleka nokuhleka. Phinda khakhe. Okay, qala ngayo. Hayi ngiqale ngawo. Ladies first. Afeli. What's your love language? Sizulu. Wena? Amashangana. Amashara. Yeah, isithombe nesithando.
Thanda ukugela kahle kahle ukhuluma isiTsonga. Yeah. Ngifuna ya makakhuluma kuzwakala yabo ngale language yakhe. Hayi lo. Okay, manje before siyivala ngikubuza. Nginibuza nithi singayithola i-second Yo. Why? Ha. Wena singayithola i-second date. Why? Hayi. Why? Because thanda amadoda. Thanda amadoda. Angifuni ukushaywa mina la. Afele ntwana. Ushaye bomashara uthi before siyivala ukuthi uba. Ya bafethu ukho kulundeke lo. Ya boss. Kama lami nginawe boy. Nginawe. Emncane. Now to stay. People man. Nabantwana welele engithi lesikosi besiyakalitha angafana noleka kuyabasikelele keke ushawana ngebhanda amajita esenze amina ngiphusile acheda what to get off beka sekasele nabantwana bayi2 in age of 19 different fathers nakona kasebenza ithembele kuhulumeni ngithi sitoko sigcwele nabantwana welele engithi lesikosi besiyakalitha angafana noleka kuyabasikelele keke ushawana ngebhanda amajita esenze amina ngiphusile acheda what to get off beka sekasele nabantwana bayi2 in age of 19 different fathers